Sinibingelele, sinamukele babukeli beNsika Yesizwe TV1 nani balandeli bohlelo Siyathokoza Emakhosini. Igama lami nguNkosi Sibongo ke ngowamngadi. Namhlanje ngize ke nesimemezelo, noma ngithi nje ngize nje nama message amathathu engize nawo kunina ke namhlanje, njengoba siyiNsika Yesizwe TV1 nazi ukuthi sisebenza kakhulu nodokotela abahlukahlukene abakwazi ke ukuthi ke benze futhi izinto ezahlukahlukene. Namhlanje ngizoxwayisa ngiphinde futhi ngiveze umsebenzi omusha ofike neNsika Yesizwe TV1, noma ke ofike nodokotela abasebenza ngaphansi kohlelo Siyathokoza Emakhosini. Namhlanje ke ngithi ke anginilethele ke nayi inkampani ke yaMashobane Security, inkampani ke enkulu kakhulu ke lena eyenza kakhulu izinto ezahlukahlukene when it comes to security. Ke bayafaka ama camera, bayenza i-CCTV, bayifaka electric fence, bayenza ke futhi ke i-24 hour surveillance. Le nkampani ke uzoyithola ke kuzona inombolo lezi ezibhalwe khona la escreenini, ne-email yakhona uyayibona futhi la escreenini. Igama lenkampani iMashobane Security, your safety is our priority. Mbukeli weNsika Yesizwe TV1, mawufisa ke nawe ke ukuthi ufake ama camera, noma ke ufake ke i-fence, noma ke ukwazi nje ukuba nomuntu ke ohlezi eqaphile isimo ekhaya, njengoba wazi ukuthi ke izinga lobugebengu eNingizimu Afrika liphezulu kakhulu. Mbukeli weNsika Yesizwe TV1, uhlelo ke Siyathokoza Emakhosini, njengoba nihlezi nazi ukuthi ke lihambisana nodokotela abahlukahlukene abanilethela izinto futhi ke ezehlukahlukene la kwi-TV. Namhlanje ngizonikeza nayi ikhombo ekhandiwe, ekhandelwe wena mbukeli weNsika Yesizwe TV1. Le khombo ihamba nophondo, ihamba nesiwasho, kube umuthi wokugquma noma ke impande yokugquma, mese ke ihamba ke nebhodlela lokudonsa. Le khombo izokusiza la. Kunabantu abahlukahlukene abakhalayo kuthina siyintatheli, bakhala ngokuthi mebeyinyangeni izinyanga azibenzeli imisebenzi abasuke beyilindele noma imisebenzi abayizele. Abanye bakhala ngokuthi mebeyosebenza ezindaweni ezithize, abanye I mean kuye kwenze ukuthi ngesinye isikhathi umuntu menyangeni ethi ngathi ngahlola kuqala. Kunodokotela esibavezile abenza imisebenzi ezimangaliso zokwenza imali. Abantu bangithinte kakhulu ngalabo dokotela bebuza ukuthi Nkosi, laba bantu basebenza ngokoqobo na, noma basebenza ngempela na? Leyo mbuzo ngibaphendulile abantu. Kodwa la engifuna ukuya khona, izinto engiye ngabatshela zona ilezi. Ngithe kubona, mawufisa ukuya kudokotela, lokhu kusebenza kuwona wonke udokotela okhona. Mawufisa uya kudokotela, sihlezi sikusho ukuthi wena zilungise kuqali before uye kudokotela. It's either uyahlola ukuthi le ndlela oyithathayo izokuhambela kahle na, noma uba nezinto oyisebenzisayo for isikhathi esithize until uyobhekana nodokotela, ukuze mawufika udokotela ufika uqinile, ugezile, futhi umzimba wakho uclean, noma ke wena kuclean, ukuze mekwenza insebenzo udokotela ifike ihlale iyenze lento efanele iyenze. So le combo le, mbukeli weNsika Yesizwe TV1, ilethelwe wena othi ngisacabanga ukuya kudokotela othize, ngisacabanga ukwenza into ethize kanje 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 kanje. Njengoba uyolanda imali lapha kudokotela, into yokuvika uyayidinga. Le combo eyokuvika nokudonsa. Mesithi iyavika iyadonsa, sisho ukuthi le combo izokuvikela eyitheni, iphinde futhi idonse inhlanhla noma ke imali kuwena. Umuntu othi anginaso isitha, lo muntu unephutha. Abantu abasoze basithanda sonke, bonke, I mean asiyona imali. So wena mawungosibona isitha empilweni yakho, ungathi awunaso. Ukuvika akusho ukuthi fanele uqale ube nesitha noma uqale ube nenkinga before uvike. Vika ngisho ungokubi nalutho, ngoba awazi ukuthi ugadlwa ngakuphi noma ugwadlwa ngobani. Wena othi usakudokotela, othi ufisa ukuyolanda into yokuphila, noma uyolanda imali, noma uyolanda into yenhlanhla, nakho engeke ngikubuke noma engeke ngikusho kubantu ukuthi odokotela abafani. Kunabantu abanenhlanhla ekubona eyakhelwe kubo. Labo bantu labo, uma uya kudokotela, udokotela uma uzofica udokotela ogangayo, uyakwazi ukuyithatha leyo nhlanhla ekuwe, ekunikeza into yokuphila, uhambe uyophila. Wena uzibona uphila kahle, kanti inhlanhla kade yasala le emumva. So ukuvikela lezo zinto ezicishe zifane nalezo, kuyafuneka ukuthi umuntu aqine before eye enyangeni, noma aqine yena uqobo lakhe. Mekuthi uthanda ukwenza izinto lezi zesiZulu, le nsebenzo le noma le combo le ikhandiwe ngodokotela abaphansi kweNsika Yesizwe TV noma abasebenzisana nohlelo iSiyathokoza Emakhosini. Ngeke ngibabale ngamagama ngokuhlukana kwabo ukuthi lokhu kuphuma kubani, lokhu kuphuma kubani, lokhu kuphuma kubani, kodwa engizokusho kuwe yilokhu: lezi zinto noma lolu phondo, ibhodlela, isiwasho, imbiza le, ilokhuyane lo muthi wokugquma, lezi zinto lezi zithathwe kodokotela ngokuhlukana kwabo abawo-best kulezi kuleli ndima lezi esiyithathile sayihlanganisa sakha le combo le esithi sikulethela wena mbukeli ekhaya. So Insika Yesizwe TV 1 yenzela lokhu ukuthi uma uya kudokotela, kunabantu abahamba bekodokotela behamba bodwa. Siyazi ukuthi odokotela bagange bonke, kodwa futhi siyagada ukuthi uhlezi uqinile ukuthi uma ufika kudokotela kunezinto ezokutshela nje noma ungamuzwa kahle ukuthi hayi, angizwa ke le nsebenzo ezokwenziwa la. Izinto lezi ey'suke zifakwe kuwena noma yinto osuke uyigaxe kuwe ikutshele wena ukuthi ayingeke man, angizwa kahle la. Ekugcineni ngisho kodokotela kunezinto efanele zimthuse, zimthinte kuye uma ufika unalento esizokunikeza yona noma ozoyithatha uyoyifaka kuwe. Uthi uma ufika kudokotela, nodokotela naye ebe nokuthuka ukuthi cha, le nsizwa iyayazi into eyizelela. Baningi abantu bedlala odokotela, bethi befika beyosetshenzwa kusala iy'nhlanhla zabo noma kusala iy'nto ezabo kubona, ngoba ngesikhathi wenza insebenzo udokotela une-access yey'nsila nezinto ezehlukahlukene kuwe angayithatha zisale kuyena. Uhambe uye ekhaya nento akuthathe kunikeze yona, ufike uphile futhi. Kodwa ingakho ngesinye isikhathi uma ulahle into ophiwe udokotela yokuthi uphile, zihambe zonke izinto owawunazo ngesimo sokuthi inhlanhla wena usenayo yasala emumva le kudokotela ngesikhathi ekwenzela leyo nsebenzo. Angisho ukuthi odokotela esibashuthayo benza lokho, angisho futhi odokotela abahlukahlukene laba abangaphandle benza lokho, kodwa engikushoyo ukuthi kuyasiza ukuthi uhlezi ugadile, uqinile njengombukeli noma njengomuntu uphila nje ekhaya, ube nayo into yokuvika egcekeni, nakuwe futhi ube nayo into yokuvika, ngoba angeke uthi ngoba mina nginaso isitha mese uthi wena uyohlezi ungenaso isitha. Awusazi mekwenziwa izinto ekhaya, baningi abantu, bengaba semndenini, kungaba omakhelwane, ngoba abantu aseceleni. Le nsebenzo noma le khombe esizokunika yona izokusiza ekutheni uhlezi wazi ukuthi wena unento ekuwe ekuvikelayo noma-ke ekugadile. Ngizoyichaza lento ngokuhlukana kwazo kodwa kwividiyo elandelayo. Besithi asikulethele nje zona ngokuhlukana, sithi nakhu lokhu nalokhu nalokhu. Le combo iyatholakala kusukela namhlanje, iyatholakala. Inombolo ozoyithinta uma ufuna ukwenza i-order lakho akuyona yadokotela, akuyona futhi eyami, inamba esishiye la eskrinini. Akuhlangani neNsika Yesizwe TV 1, ayihlangani futhi nohlelo iSiyathokoza Emakhosini. Uma uthinta le nombolo, ungayithinteli ukuthi ufuna ukucomplaina ngenyanga ethize esiyishuthayo, noma ufuna ukubuza, ucela i-advice ngenyanga ethize, noma mhlambe kukhona ofuna ukukhuluma nami uqobo lami. Le nombolo akuyona eyalokho, njengoba sasho sisahekwa, iy'nombolo zethu yisathathiwe noma asisayisebenzisi okwamanje. Kodwa le yokuthi u-ode le nsebenzo noma le combo yokuvika nokudonsa, le combo ngizokuchazela noma izothola umuntu ozomthola efonini ngaso sikhathi, uyokunikeza imiyalelo yawo ukuthi isebenza kanjani, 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 kanjani. Okunye, le combo awuyilandi endumbeni, awusuki la ukhona uze endumbeni uzoyilanda, ngoba njengoba ngithe yenziwe ngodokotela abahlukahlukene, angeke sikhambise bonke labo dokotela uhamba uthole i-information ngalento eyodwa neyodwa neyodwa. Le combo ihlanganisiwe. Uzothinta umuntu oyomthinta loyo omthola kule nombolo, uyokunikeza imiyalelo yokuthi yini nani nani ozoyenza ngale nsebenzo. Iyathunyelwa ke le nsebenzo, siyayikhoriya kuphela, awuyilandi endumbeni, or siyahlangana la kuhlangana khona ukwazi ukufike uyithathe. Sithe kukhona uphondo, kukhona ibhodlela, kukhona into khona yokugquma, mese kuba khona isiwasho sokugeza. Le combo iyonke uzofona kule nombolo noma uzo-WhatsApp. The reason why sithi izophinda futhi WhatsApp le namba, ngoba sizoyidinga i-information yakho ney'thombe, sikukhombise ukuthi siyayideliver-ke impahla yakho-ke manje, uyifike kuwena ngisho kuthiwa ukuphi eNingizimu Afrika, as long as une-access yaPep, unamatekisi akho asuka la eThekwini eza ngalapho, siyakwazi ukuphathisela noma sikufakele kaPep le nsebenzo esikutshela ngayo namhlanje, i-combo le eyokuvika nokudonsa. Uma ngempela uthi wena uyafisa ukwazi more ngale nsebenzo, siWhatsApp noma ufonele le namba esiyishiye eskrinini. Yikona nje kuphela okufanele ukwenze lokho. Besithi namhlanje asizoyi-introduce le combo, sisazoyifaka kakhulu sesingena ke kuyona ke manje, sesixoxa ngayo. Sesijulile-ke manje ngokuthi yini nani nani ezoyenziwa yilezi zinto ozoyithatha. Kodwa mawuthi uyafuna ukwazi noma uyayifuna le combo yokuvika, sithinte kulezi inombolo esiyishiye eskrinini. Mbukeli weNseswe TV1, njengoba wazi ukuthi sizowashiya ama-comment evuliwe kule video. Nayo enye indaba yama-comment, ngiyazi sinabantu abaningi abakhala kakhulu ngama-comment kwamanye ama-video odokotela. Le ndaba yama-comment iqala la. Ngizoyisho ngoba khona okwangibuza ngathi ngizomphendula. Inseswe TV1 meya kudokotela isuke ibiziwe ngudokotela, isuke iyosebenzela udokotela. Mesifika simshutha udokotela, unemithetho yakhe udokotela afike ayisho ukuthini ukuthi ngale video ngifuna iphume ngosuku oluthize, mayiphuma niyikhiphe kanje, niyikhiphe kanje, niyikhiphe kanje. So ngibonile ukuthi abantu bayakhala kakhulu ngalama video avala ama comment. Ngase ngibuza umkhulu oyedwa, ngathi mkhulu, futhi sengibabuzile almost bonke ukuthi why nithi akuvalwa ama comment ngoba abantu bayacomplaina. Wathi udokotela noma bathi odokotela isizathu sokuvala ama comment ukuthi kunabanye odokotela abenza lezi zinsebenzo abazenzayo. Umuntu mase ebona indlela umuntu enza ngayo, mase ethenga umuntu ukuthi cha hamba uyosho lapho ukuthi hayibo mina lento ekuyenzeka kumina kwadliwa imali yami. Thola udokotela akaze yenze leyo nto. The fact ukuthi kunomuntu obesekholwa noma umuntu obesethe uyeza kudokotela mase naye vele phela amandla ethi cha lento kusho ukuthi ayikho ngoba nabo abantu bethi, kanti labo bantu bathengiwe noma bayasetshenziswa ukuthi ke becikelele phansi igama lalowo dokotela loyo. So that's why ubone ngathi odokotela abaningi abasathandi ukuvula ama-comment kuma-video abo, ingoba bayazi ukuthi ekugcineni kunabantu abangena ngoba bethi bazoshaya yena udokotela, noma omunye ethi ushaya omunye nje udokotela, kodwa manje e-comment kwi-video yalo owenza ngempela umsebenzi, qhamuka ethi uDr bani mina lento wayenza kumina yangasebenza, ayisebenzi lento, ayenzi lutho. Abantu asebethembile noma abayifunayo lensebenzo mase bayaqala behoxisa inyawo. So that's why ubone ngathi odokotela bayacela ukuthi ngesinye isikhathi ama-video abo evalwe ama-comment, ngesinye isikhathi evulwe, ngoba kuney'nsebenzo eyisusa umona noma eyisusa umsindo kwabantu abahlukahlukene ngesimo sokuthi abantu abasayenzi into ngokweqiniso noma odokotela abasalenzi iqiniso kwabanye odokotela. So ingakho embukeli weNseswe TV1 ukuthi siwavale ama-comment sisuke siceliwe. Njengoba usuke uma ngesikhathi sibuye siwavule, sibuye siwavale, sisuke siceliwe ukuwavala ama-comment ama-video. Izathu kube yizona lezi engisanda ukuzisho, kodwa kulesi siyawavula ngesimo sokuthi sifuna ukuzwa abantu abathi bayayifuna le nsebenzo, sibe sibanikeze futhi ke ne-information ethe ukuthi xaxa mayelana nayo le nsebenzo esithi ke siyayiletha namhlanje. Le nsebenzo izohlala la kuyoze kushaye uJanuary. NgoJanuary iyaphela. January nje le nsebenzo sobe sesingesenayo le combo la kwiNseswe TV1. Ube sekukhona ke ikhombo entsha yokuqala unyaka ezokuhambiselana nezinto zokuqala ukufuna imisebenzi soqala nje ka A next year ngoJanuary. So le siyenzela ukuthi abantu njengoba siya kuDecember abavika abantu, ingozi zikaDecember ziningi, abantu abavike, abantu abakodokotela bofuna izinto zokuphila befike beqinile, abantu abathi banezitha beqine, nemali futhi isondele. Le ifuna umuntu onebhizinisi, ifuna umuntu ohleli phansi ongenzi lutho, ngoba ukuvika akudingi uze ube nento ukuze ukwazi ukuvikela abantu abayizitha kuwe, ngoba bayagadla ngisho ungenalutho. Le eyamuntu othi mina ngisazohamba insebenzo enzima nabantu abathize, noma ngisazohamba odokotela abathize njengoba ngizobhonasa. Ukuqina uyakudinga, ukuqina mawukuthi umuntu osazohamba indlela zemali noma zokuyofuna imali. Naloko ukuthi nje abantu ngisho ekhaya egcekeni kuzofika omakhelwane, kuzofika abantu abahlukahlukene, sisazodla ukudla kokhisimusi, sisazovakashelwa ivakashi ezisuka emakhaya. Ngiyazi umndeni awuyikhetheli, ziyohlezi khona izitha kwakhona emndenini phakathi. So siyakucela mbukeli weNseswe TV1, ithathe le combo, ugaxe lokwentanyeni, uhlezi kukuwena, uyenze lokho okushiwo udokotela noma okuyoshiwo lo muntu omthola kule number le ebhalwe la escreenini, ukwenze nje ngoba kushiwo, ukwenze exactly ukuze le nsebenzo ikusebenzele. Uzoqhuma for 7 days, ugeze ngalesi siwasho uyonikezwa sona, siyoze siphele egobhozini lesi esikuwona, kodwa uphondo luyohlala kuwe kuyoze kube leyo ndaba. So sikutshele thina, noma uyobutshelwe inyanga, noma uyotshelwe leyo namba nomuntu omthole enambini ukuthi cha sesa upgrade ke manje, siyalibuyisa lelo phondo, siyalilungisa, silenza lokhu nalokhu nalokhu, kuze wazi ukuthi into yakho iyohlezi Iphakeme kuyoze kube yileyo ndawo. Mbukeli weNsika TV 1, bengikulethela nje lezi zimemezelo ezimbalwa ukuthi-ke nawe mbukeli ungasali emumva kule khombo. Thinta le nombolo ebhalwe screen njengamanje ukwazi ukuthola-ke le khombo yakho yokudonsa nokuvika. Kodwa-ke uma ufuna ukubuza imibuzo noma ufuna ukuba nento ofuna ukuzisho, bhala kule nombolo noma-ke ufone kule nombolo. Le namba akuyona eyokubuka, yokubiza odokotela, yokucela udokotela noma yokubuza ngenamba noma ukubuza ngani ngani. Le namba eyoku-order kuphela noma yokubuza ngalo msebenzi esiwufakile. Mbukeli weNsika TV 1, TV 1 until ividiyo elandelayo, siyabonga kakhulu.